wagijima kangaka ebumnyameni ntanga yethu Jahebi. Abakutshelanga yini ukuthi isivinini siyabulala? Lento yenzayo ayiqali ngawe, into ozokubulala ukuthi unamawala uyenzisisa ehlisa. Musukuvuma ukuhlanyiswa imali izophela, ubuhlabuqali ngawe futhi abugcini ngawe, abafana bapheli ehlisa. Siyazi yabhema ke kulungile usungenile Nciphisa. Uyabona yini ukuthi kakusewena manje lo dla idakamizwa sekuyizona ezidla wena? Buka thatha isibuko usibheke, usemncane kabi wena ukuthi ungavuma utshwala kubukise ngawe. Ngathi wena manje lami umkhulu wakho ehlisa. Inkinga uyenzisisa, amantombazana ekhona ungakabibikho ehlisa uzofa washiye. Inkinga unamawala wena, lento yenzayo ayiqali ngawe. Inkinga abafana ubathandele emoneni ehlisa dadewethu unamawala uzofa. Kwathiwa sukuma Gubhela ebhasini kufuna ukuhlala umuntu omdala. Mangithi ngiyambheka umuntu omdala maye ngoba usibongile nje lo sasifunda nayo grade 2 senje ehlisa unamawala. Inkinga njalo mawuphuthuma ukwenza iphutha nalo liyakuphuthuma ngemphumela yalo. Ubuyisa umqondo sekulethi siyavuma ufundile, awukubeke phansi ke manje izincwadi uzifunde wena. Kubhlungu ukubona umuntu efuna ukuba isibonelo sephutha, ufuna ukuprova ngempilo yakho ukuthi isivinini siyabulala. Enzake kodwa sakutshela kungcono ukuzama ukuvimba amanzi achithekayo ngoba khona asalayo kunokuzama ukubutha amanzi asechithekile. Kunoma yini oyenzayo fanele kube wena oyilawulayo, kungabi yona elawula wena ngoba uzoba senkingeni.